Ibebesi endelebo sadea. Uyingcwele, you are holy. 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 Ancient of days, as long as you are, you doesn't change. You remain the same. You doesn't change. Your promises are yes and amen. You doesn't change. You are God alone. You are God alone. We praise your name, God. We praise your holy name, Jesus. We praise your name, Holy Father. We praise your name. We magnify your holy name. There is none like you. There is none like you, Jesus. You are holy, Jesus. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy. You are holy, Jesus. You are holy. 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 In the name of Jesus. When uyingcwele, uyakasifunga. Uyingcwele, uyingcwele. Asikusuka kuwe. Asikusuka kuwe. Asikusuka kuwe. Ngoba masophinda atholakala kuwe. Wena ngokuphinda kwethu. In the name of Jesus. Kufanele Nkosi yamakhosi ukubongwa. Kufanele Baba ukuphakanyiswa nokudunyiswa njalo. Uyinkosi yamakhosi. Ungumbusi wababusi. Ungumenzi wakho konke okuhle nokuphelele nokukhazimulayo. Igama lakho limposhongo namandla olungile ugijimela kulathola ukuhlengwa. My Lord, my God, namhlanje ekuseni siyakuphakamisa endlini yakhe engcwele. Sikudumisa, sikuphakamisa, sikubonga ngemisebenzi yakhe yonke emihle umusa osenzela yona. Kulolu cobo lwakho kule ndawo. Lila wakho kule ndawo. Mandla akho kule ndawo. Langizwi lakho eliphilile. Ukhanyisela ngale empilweni zethu. Sambulele Nkosi imfihlakalo yobukhulu bakho. Wena onamandla ukwenza okukhulu kakhulu. Thatha udumo lonke isibongo sifanele. NgoKristu Jesu inkosi. Simshayela izandla uNkulunkulu. Simshayela izandla uNkulunkulu and celebrate our Lord, our God. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jesus, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen and amen. Singahlala phansi bathandekayo. Praise the Lord. Hallelujah. Angibingelele ekseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Prophet Mama, Mfundisi Mthalane, Mfundisi Ngwane, ama-elder, amadikoni, bonke baba, omama, ama-ecclesia abantu abasha, abantwana abancane, omkhulu nogogo, hlobo zethu ezisihambela abaqala bakhona kuleli khaya esinesikhathi sigcinile ukuba nabo ninonke bathandekayo. Sanibonani ngegama lenkosi. Amen. Hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu ngomkhuleko esiphuma kuwo. uNkulunkulu asibizele kuona egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Siphuma kuona sesikhulekile. Ithelo zomkhuleko zisezandleni zethu. Lokho ebesikufunela ubuso benkosi nebesikhulekela
sekusezandleni zethu bese uthi sekusezandleni zami konke engikukhulekele enkosini. Phinda. Lo mkhuleko obukhuleka lama items obuwaphamisela enkosini konke lokho sekusezandleni zakho. Hallelujah. Fisa ke kuseni siye ezwini lenkosi siye ku Genesis chapter 27. Sibuke afishane ezwini lenkosi namhlanje. Izolo ngithi ngosuku lethi lokugcina emkhulekweni bekusuku la khona besitila khona nomoya wokuthakatha. Awuthi besitila nomoya wokuthakatha. Sitila nomoya wokuthakatha. Umoya wabathakathi. Umoya wabathakathi. Abathakathayo. Abathakathayo. Beseze njani ke? Besitila nalowo moya. Ngoba ukuthakatha umoya akuyena umuntu. Ukuthakatha umoya. Ungacisha umzondo umuntu kanti ungenwe yini? Umoya. Hallelujah. Uma sesibuka ezwini lenkosi sizobona ukuthi lo moya usebenza eindaweni zonke la uthole khona intuba. La uthole khona indlela yokungena. Hallelujah. Namhlanje ke sizobuka abathandeka sizobuka ke nathi sidile nomoya wokuthakatha sibuke empilweni kaJakobe ukuthi wa operate kanjani lo moya wanqotshwa kanjani lo moya. Number 1, ukuthakatha abathandekayo kumoya omubi, umoya wesitha omelana necebo likaNkulunkulu ngezimpilo noma ngeimpilo zabantu. Ukuthakatha kungabonakala noma lo moya wokuthatha ungabonakala emndenini. Ungenzeka usebenze emsebenzini, lo moya kungenzeka ube semphakathini. Ungaqhamuka noma ngaziphi kwalezi zindlela. Ungabonakala emndenini, ungamanifesta emsebenzini, ungaba semphakathini. Ukhona makhelwane. Ngicela ke umndeni ungawukhiphi ngaphandle. Ungalingi wavala amehlo ukuthathe kancane uthi ngeke kwenzeke phakathi kuphi emndenini. Futhi ngicela ungakuthathi kancane uthi ngeke kwenzeke emphakathini ngoba awazi umuntu awuxabene namuntu but umoya ungenzeka impi yakhona umnyango wakhona uqhamuke ngakuphi ngasemphakathini. Kungenzeka ube semsebenzini endaweni la khona ofike khona ngokuzo sebenza. Ngivumele mangithi emndenini kungenzeka nasemshadweni la ushadela khona. Uhlasele lo moya uhlangane nawe udile nawe. Ake sibone empilweni kaJakobe ukuthi lo moya wasebenza kanjani empilweni kaJakobe umelana nokuphila kwakhe. Kona sizobona uvela ngegaba embili emndenini ngapha azalwa khona nasemndenini la abalekela khona bathandekayo. Asiyeke ku verse 41 uphele ku 45 uGenesis chapter 27. U-Esau wamzonda uJakobe ngenxa yesibusiso uyise ambusisa ngaso. Phinda makhelwane. U-Esau wamzonda uJakobe ngenxa yesibusiso uyise ambusisa ngaso. Ungakubheka amakhelwane bese uyafunda umbheke nje bese yasundela ubani? U-Esau. Bambake. Ubani uEsau kuJakobe? Umfowabo. Phinda. Umfowabo. Ubani? Umfowabo. Ukuphi la? Usemndenini. Usemndenini. Awuphinde futhi ufunde uEsau. U-Esau wamzonda uJakobe. Wamzonda uJakobe ngivumele ngithi umfowabo. Amen. Ya ngenxa yesibusiso uyise ambusisa ngaso. Ngenxa yesibusiso asimukela kubaba. Amen. Kwangena ini kuEsau? Inzondo. Hallelujah. Lenzondo bathandeka engena kuEsau sekuyintuba. Ngoba inzondo uma ungeyinake ingakuthatha ikwenze ungene shi ebuthakatheni. Amen.
ngoba inzondo ithi angifuni abengcono. Inzondo ithi yini kanti ehlukile ngaye. Inzondo ithi yini bona bemthande bengangithandi mina. Inzondo ithi yini namukeleke mina ngamukeleki. Awudili na udila nomunye umuntu inzondo. Amen. Uma kwenzeka ke into yakhe iqhubeka iyaphambili wena ungenzeki njengoba ucabanga ubusukhuphukela kwamanye amazinga. Ikuphi la? Isemndenini. Qhubeka. Wazindla enhlizweni yakhe wathi, Ya. izinsuku zokulilela ubaba zingafika noma yinini. Yamuza abanye bazathi uthi ukhuphukela kwelinye izinga manje kuthakatheni. Uthema ngabe kungena inzondo umfowabo. Ngento enzele ubaba. Kwase kufika enhlizweni yakho ukuthi akukudala ukuthi ubaba adlule emhlabeni. Uthini ngamamazi uyathakatha inhliziyo bakafa ubaba ngikwazi ukudila nalesi simo. Amen. Base? Amen. Qhubeka. Uma sezedlule ngizombulala umfowethu uJakobe. Oh. Isukaphi? Kwinzondo. Isingena phi manje? Ekubulaleni. Ekubulaleni. Uqale ngobaba. Izinsuku zika baba ayisekude makadlule. Uma esedlula ubaba obusisele indodana bese ngibulala nendodana ayibusisile. Kusho ukuthi isibusiso sika baba ngisifuna ukusibona siqhubeka. Yena obusisile makafe. Obusisiwe ngizakumbulala. Qhubeka. Bambikela uRebecca amazwi kaSawule. Phinda. Bambikela uRebecca amazwi kaEsawu izibulo lakhe ayesongela ngawo umna wakhe uJakobe. Yebo. Ngakho ke wathi kuye, umnewenu usonga ukukubulala ukuze aduduzeke. Manje ke ndodana yami ngilalele. Lokubulala kusuka bathandekayo. Kunalento yokuthi uma wena ungasufe yena uzobe senze njani? Eyaduduzeka athi ngiqedile ngaye. Ngifezile lento bengifuna. Bengafuni into kaBaba iqhubeke, naye bengafuna aqhubeke ngento kaBaba. Bokuma kanjani ukwazi lokho emndenini? Awukwazi lokho emndenini. Azuzwe ngakho. Abantu bafuna ukubulalana kuphi? Bebanga ini into yasemndenini. Qhubeka. Manje ke ndodana yami ngilalele. Ya. Baleka njengamanje uye kumfowethu uLabani eHarana. Umama uma ezwa lolu daba useyeluleka. Uthi la kunomoya ofuna ukubulala, ofuna ukukumisa. Ofuna impilo yakhe ingabisaqhubeka. Yenze njani? Baleka, ubalekele ini? Lo moya. Amen. Awubalekeli umfweni manje, usubalekela ini? Umoya ophezulu komfowenu. Ngoba uma lo moya usuhleli la uhleli khona, ngicela ungakuthathi izinto njengoba zinjalo. Thatha nje uNkulunkulu ekutshela. Hallelujah. Amen. Ngoba lo moya uyafuna ukudlova abathandekayo. Unganakile uzokucoboshisa. Uma inkosi ikuvula amehlo, vuleka amehlo wenze njengokufanele ukuze impilo yakho ingalinyazwa umoya wokuthakatha. Amen. Qhubeka. Uye kumfowethu uLabani eHarane uhlale lapho isikhashana luze lubohle ulaka kumnewenu. Aze umnewenu axole, akhohlwe, ngiyobe sengikuthumelela ukuba ubuye lapho. Kungani ngizolahlekelwa yini nobabili ngalolu suku lonye na? Uthi ke uma wakhe ngiyacela ngiyakunxusa. Balekela lo moya uyocasha kuphi? Kumfowethu. Ubani umfowabo kaRebecca kuJakob? Umalume. Kusukuthi udadewabo sezothumela umlayezo athi malume ngicela ungibhekela ingane yami. Sengena umoya wokuthakatha phakathi kwabantwana. Ngifisa ahlengeke, ngifisa aphunyuke, ngifisa ngalimali. Ngibhekele yena. Amen.
ungivikelele yena Hallelujah. ukuze lento ekuye yenze njani igcwaliseke ifezeke. Amen. Mbheka makhelwane, lento ekuwe kunesitha esikhona esinokumelana nayo into ekuwe. Ivela phi into ekuwe? Ivela kuNkulunkulu. Amen. Iyokwenza into ekuwe eyokufeza inhloso kaNkulunkulu ngokuphila kwakho emhlabeni. Hallelujah. Ukhona? Amen. Impilo yethu iyafana neka Adam oqala no Adam wesibili. Ifana kanjani? Sonke sithunyiwe ukuba sizofeza ini inhloso kaBaba uNkulunkulu. Amen. uNkulunkulu onemcabango ngathi. Amen. uNkulunkulu onenhloso ngokuphila kwethu. Hallelujah. So sithunyiwe njoba sila. Ingakho izwi lenkosi uma uJesu efanekisa athi impilo yethu injengomuntu omkhulu wafika wasinika amathalente akhe. Amen. Wathi sisale yenze ini? Wenza umkhiqizo uzobuya azomukela ini? Umvuzo noma inzuzo ozobe uzobe usebenza ngani? Ngethalente akunike lona. Ufuna limebuya, ufuna izithelo zethalente akunike lona. Wena uthunyiwe la emhlabeni. Yekela ukuphila sengathi uyayiphilela nje. Kunecebo kufanele ulifeze, kunenjongo ofa ifezeke ngawe. Amen. Uthunyiwe. Hallelujah. Usazobuyela emuva yo account ngomsebenzi wawuthunyelwa emhlabeni. So ngenxa ukuthi ke kuyaziwa ukuthi uthunyiwe, kunesitha esingafuni uphelelise lento oyithunyelwe. Angithi wambona uAdam wavinjwa. Usakhona? Amen. Owesibili uJesu wenzenjani na isitha azama ukumenza njani? Ukumvimba. Nawe ke awungeke uphunyuke lapho, kufanele ubambelele kulokho inkosi ekushilo ukuze ukwazi ukufeza lokho. Nawe unasi isitha. Awuthi nami nginasi isitha. Nami nginasi isitha. Omubi Omubi. umelene nami. Umelene nami. Lo mubi bazana akakwazi ukuhlangana nawe kanje ema passage. Kufanele asenze umuntu oseduze kwakho. Angeke uthakathwe idemon, uthakathwa umuntu ngenxa yedemon eselikuye. Amen. Usakhona? Amen. Kufanele umoya wokuthakatha uthola umuntu bathandekayo Jesus. ongavuma ukuthimapha nabo bomnyama ukuze kulinyazwe bani? Mina. Imimoya esebenzayo ethunyelwe ngalomuntu ovule ini umnyango ukuthi kungene. Esau kwavule umnyango ngenzondo. Amen. Yingakho bathandekayo kukhona abantu ababanjwe lo moya abahambe bethakatha nje bonke abantu. Indaba uvumele umoya. Uma wasumbuza kumye ukuthi uhlushwa yini ngalomuntu odila naye? Akuyena yini? Moya. Uvumele umoya wenze njani? Waphila kuye. Wayiseba yini? Isisebenzi sobumnyama. Ayithi nabazi ukuthi abantu bathatha uba inhlupho nje. Akabheki lutho kwangane kwamuntu omdala kwani. Yini? Umoya wenzani? Umake wonke umuntu osemhlabeni ofanele afeze icebo likaNkulunkulu. Kusho ukuthi wena umelane nani ngomthetho? Umelane noNkulunkulu. noNkulunkulu. Amen. Kodwa ngoba uNkulunkulu ungawe la emhlabeni, izinto zizosebenza zizoshaphe kwabani? Phezulu kwakho. Asithatheke le ndaba. Nangoke uEsau ngenwe lo moya. uJakobe ngivumele ngithi uyena abathandeka ohlaselekile. Uhlaselwe yini? Ilo moya okuthakatha. Ufuna ukwenza njani? Ufuna ukumvimba. Usethi kuma wakhe balekela kumalume ukuze umalume ezenjani? Akusize mntanami. Nango uJakobe esegijimela kwamalume. Endleleni ebaleka izwi lenkosi lithi uJakobe wahlangana noNkulunkulu wecebo. Amen. Wambonisa ukuthi kunenhloso yakhe uNkulunkulu phekwe impilo yakhe. Ufuna ngaye ukuthi kugcwaliseke izethembiso ayithembise kuAbraham kodwa zimanifeste ngobani? NgoJakobe. Ukuba menze abe yini? Isizwe esikhulu amuphe izwe alithembisayo. Ngamazwi uNkulunkulu uyaqinisekisa ukuthi impela Jakobe ngifuna ukufeza izinto ngawe. Amen. Endleleni uNkulunkulu yamqinisekisa emva lokho siyahamba uze uyafika kuphi? KwaLabani. Uma efika khona uyamukelwa. Ngicela simbone emukelwa ekhaya kwaLabani. Chapter 29. Verse 9.
siphele ku verse 14. Esakhuluma nabo uJakobe kwafika uRaheli nezimvu zikayise ngokuba nguyena owayezalusa. Ubani uRahel? Indodakazi kaLabani. Kusho ukuthi kwafika bani? Umzala. All right. Qhubeka. Uthe lapho uJakobe embona uRaheli indodakazi kaLabani umzala wakhe Ya. nezimvu zikaLabani umalume wakhe, Yebo. uJakobe wasondela waginqa itshe elisusa emlonyeni womthombo waphuzisa izimvu zikaLabani umalume wakhe. Uyambona bazane uJakobe ezithoba elula isandla ukuthi abe yini usizo kwamalume. Amen. Qhubeka. uJakobe wamanga uRaheli wayesedazuluka ekhala kakhulu ngenxa yokujabula. Ngenxa yokujabula ukuthi ngafika la kuthiwa ngizophepha khona. Amen. Ngafinyelela kuthiwa ngizohlengwa khona. Inkosi singcine ngaze ngafika khona la ngizogcineka khona icebo likaNkulunkulu ngempilo yami lifezeke. Amen. All right. uJakobe wayesemtshela uRaheli ukuthi uhlobene noyise ngokuba uyindodana kaRibheka. uRaheli wagijima wayobikela uyise. Ya. Lapho uLabani ezwa udaba ngomshana wakhe uJakobe wagijima wayomhlangabeza wamgona, Ya. wamanga, wabuyela naye emzini wakhe. uJakobe wamlandisa uLabani zonke lezo zinto. uLabani wayesethi kuye, impela uyithambo lami nenyama yami. uJakobe wahlala naye inyanga yonke. Wabe siyamtshela ukuthi kwenzakalene ngase muva. Ubaba udecide ukungibusisa, umama ungisizile ngabusiso bani? Ubaba. Kwasuka ingxabano phakathi kwethu nomfowethu kwangena umoya. Umama wayesiyaluleka ukuthi angezinjani angigijimele kwamalume yila ngizohlengwa khona. Amen. Umalume wamukela wamjabulela. Usewuzwile umlezo ukuthi ulethwe la ukubenza njani agcinwe ahlengwe. Hallelujah. Amen. Wabe sehlala naye inyanga yonke. Nkosi mayibusise ukufunda kwezwi layo. Amen. Amen. Verse 15 yabo. uLabani wathi kuJakobe, uzongisebenzela mahala yini ngoba uyisihlobo sami na? Ngitshele ukuthi izoba yini inkokhelo yakho na? Wayesiyaqala umalume ngivumele ngithi ebudaleni bakhe waqonda ukuthi uma engasetshenzelwa yilo nesibusiso kukhona into ezokwenzeka ehlukile ebusinessini lakhe. Amen. Kodwa wayesebafe ngaseqaleni wayesethi angeke ungisebenzele mahala. Iza kuba yini inkokhelo yakho? uLabani useyaleziwe. uLabani useyalwazi udaba. uLabani usekuyiposition yokuthi ezinjani ahlenge asize uJakobe. Amen. Ingozi engenzeka kuLabani ukuthi uma naye engasehlele umoya okuthakatha lo usazophinda limali. Amen. Ikhona ibandla. Amen. Omunye umuntu empilweni impilo yakhe iba istruggle kakhulu mhlambe engakazalwa kube nezinto ezihluphayo ezwakalayo. Azalwe bese enikwa ngisho igama lokuthi hey kwakuthiwa yilo uaphile. Umuntu yalande kuthiwa akaphile ngani kwakuzwakala ukuthi kwangathi ngeke adiliveke. Kodwa emva kwalokho kwadeclare izwi kwathiwa kanjani makaphile. Akhule mhlawumbe uthola ukuthi ekufundeni kwakhe angabi nazinkinga. Afunde aqede ekutholeni kwa mhlawumbe makufaka ukuthola umsebenzi futhi angabi na inkinga athole umsebenzi. Mhlawumbe mase kufanele angene emshadweni uthola ukuthi abe nenkinga. Noma angene emshadweni kungabi nankinga kube nenkinga uma sekufanele anethezeke ngezinto zasemshadweni. Omunye uthola ukuthi inkinga ibe seprimary bathandekayo. Athi uyafunda nje kube nezinkinga kube likhune kungafundeki kuyele nale. Kube into obonayo ukuthi ngathi nje ngeke kulunga. Cacamazela azalunge ancane nje aqeda vele athola umsebenzi ashade kube kuhle. Kodwa uthola ukuthi inkinga ayikuphi engasekuqaleni.
uyenzeka ngeindlela ezahlukene lona lawa abhekane nangabhekana nakho njengoJakobe uzwakala ebhekana nakho nini ngesikhathi sakhe sokuthi okufanele ngabe uyaqhubeka wenza izinto zakhe sephethe isibusiso kwavela inzondo but usebalekile manje usekwamalume kubonala sengathi amathuba kwamalume azomenze njani azomphumelelisa ngoba umalume usho kwasekuqaleni yisho nenkokhelo yakho ukuba ngenze njani ngikusize ufinyelele kuloko kanti masonde izwi lenkosi sithola ukuthi uLabani kwabe sekungena umoya wokuthakatha owavela ngalezi igaba ezintathu 1 kwaba umoya wokukhohlisa kwaba umoya wokulawula wokucontrola kwaba umoya wokumisa impilo spirit of delay sasebenza ngobani ngoLabane phekwempilo kaJakobe haleluya Amen. asibone ukuthi kwaqala kanjani qhubeka uLabani wayenamadodakazi amabili igama lenkosazana kwakunguLeya wayenamadodakazi amabili engenaye umfana ubani uLabani uLabani. so uma kufika lo mshana usho ukuthi uLabani usethola ini umfana usethola indodana akufanele najabule uLabani makunje fanele ajabule akufanele nasizakale makunje fanele asizakale akufanele naye abe usizo kule ndodana aseyitholile fanele alright qhubeka elikathunjana kwakunguRaheli uLeya wayenamehlo ayebuthakathaka kanti uRaheli wayemuhle ngesimo ebukeka kahle ngibheke kamakhelwane lamadodakazi akalabane omabili amen lo munye kuthiwa muhle lo munye kuthiwa njani une problem yamehlo unenkinga yamehla amehla akhe ebuthakathaka bayini bobabili bangama dodakazi bobabili bafuna ini futhi nabo umshado angithi amen but uyayibona ukuthi kuyiside lika Leya kuzoba ne challenge ukuthi isimo sakho kungenzeka kube into ezomvimba amen kodwa ngokaNkulunkulu uhlelile ukuthi uLeya abe nani abe nomndeni lenkinga esibona ingeka Leya ngokaNkulunkulu akuyona inkinga hawulikhona ebandla amen kwesinye isikhathi bathathe sihluphe ngesimo esizithole sikuzo kanti uNkulunkulu unenhloso ngaleso simo amen kosethu uzokuthanda njengoba ungibona nginje njengoba ungibona ungaxakeki ngami ungaxakeki kuyinhloso ngami. yasezulwini kuyinhloso yasezulwini Jesus awuzwanga makhelwane awumphindele makhelwane njengoba ungibona nginje ungaxakeki ngami kuyinhloso yasezulwini into ezokuhlupha nje noma ungazama ukungikhomparisha nawe amen mina nje ngiyeke nginjengoba nginje kuyinhloso yakuphi yasezulwini leli bala nje libona inhloso yasezulwini amen lobo buso obona inhloso yasezulwini hallelujah hawu leli khalo libona inhloso yasezulwini amen leli khando libona inhloso yasezulwini amen hawu ukhona makhelwane amen so makungaxaki lokho uNkulunkulu uyazi ngalokho uthena uzofeza ini hallelujah qhubeka uJakobe wamthanda uRaheli uJakobe kwasuka kuyi kwenze njani ukumthanda uRaheli ukuze impilo yakhe enze njani yezomshado qhubekele phambili naye akhe ini umndeni alright wayesethi kuLabani wayesiya kumalume umsizi wakhe azohlengeka noma azovikeleka ngaphansi kwakhe waya kumalume wathi ngizokusebenzela iminyaka eyisikhombisa ngoRaheli indodakazi yakhe encane uyenza bathandekayo kwenziwa idili la manje kuthiwani mina ngizosebenza iminyaka ewu7 bese ngenze njani ngithole indodakazi umakoti ilona lobolo lami leli qhubeka uLabani wathi kungcono ukuba ngimnike wena kunokuba ngimnike enye indoda hlala nami wavuma ithini idili bazalwane 7 years uthola ini umakoti asiqhubekeni uJakobe wasebenza iminyaka eyisikhombisa ukuze aganwe nguRaheli ya kodwa ngenxa yothando ayemthanda ngalo uRaheli kwaba sengathi iyizinsuku ezimbalwa uyayibona nje impilo kaJakobe iyaqhubeka manje amen iyaqhubeka ngithi impi akasenayo uyambona amen nangu manje ula uyasebenza futhi uyazi ukuthi nje emva kweminyaka ewu7 kuzofezeka okokuqala kwakhe akulindele amen njengokuyifiso zempilo yakhe alright qhubeka uJakobe wayesethi kuLabani nginike umkami ukuze ngilale naye
ngokuba sesiphelile isikhathi esasivumelene ngaso. uthi ke isikhathi esazimele ngaso sinjani sesiphelile Sesiphelile. akwenziwe njani manje okaKesaru uKesaru hawukhona makhelwane Amen. qhubeka uLabani wabamema bonke abantu bakuleyo ndawo wenza idili. uLabani bathandekayo ngomoya omuhle ngivumele ngisho njalo sisafunda wamema bonke abantu ihlobo wathi ozani ngiyakanisa namhlanje Amen. ngikanisela umshana wami ngizomnika umakoti njengokwesivumelwano esinaso Amen. qhubeka Kepha kusihlwa wathatha indodakazi yakhe uLeya wayiyisa kuJakobe. uJakobe walala nayo. uLabani wanikela isisebenzi sakhe uZilipha ukuba sibe yisisebenzi sendodakazi yakhe uLeya. Ekseni wabona ukuthi ubelele noLeya. uJakobe waya kuLabani wathi kuye, yebo yini lena oyenze kimi na? ya Angikusebenzelanga yini ukuze ngithole uRaheli na? ya Ungikhohliseleni na? number 1 kwabonakala the spirit of deception bathandekayo Amen. umoya wawungena phezulu kabani kwalabani wangena umoya wokuthakatha wasethi ngizomphamba Nisele. awuthi labantu abaphambanisayo umoya kalabani ngikutshele mina Laba bantu abaphambanisayo umoya kaLabani. labantu abaphambanisela abantu iyo lo moya kalabani uphezulu kwabo Laba bantu abaphambanisela abantu yiwo lo moya kaLabani uphezulu kwabo. usebenze kahle bathandekayo njengokwesivumelwano kodwa useyakwazeni ukuthi aphambanise bathandekayo uyazi uphambaniselana ukuze ezohlala isikhathi eside yini leyo sokwisigaba sesibili usezoletha idelay empilweni kaJakobe lo wamoya ubalekele still usuhlangane naye nala ngivumele ngithi lo moya omlandelayo uJakobe angeke uyeke aze akwazi ukudila nawo Amen. ngoba lo moya njengoba umfikelela njengoba ubalekele ngale kusho ukuthi usafuna yena abhekane Now. nawo Amen. so akusiza ukushintsha indawo uthi bayathakatha la ngihlala ngakhona Yeah. dila nomoya Amen. ngoba uma umoya uke wamanifesta bathana ukulandela nalapho yobucashe Khona. ikhona ibandla Amen. dila nomoya Nomoya. umoya usophezulu kalibali uthi ulabani lomphambanisela ukuze ahlale isikhathi eside qhubeka uLabani wathi akwenziwa lokho kulelizwe. phinda ke makhelane uthini manje labani Akwenziwa lokho kuleli lizwe. ubekushilo neqaleni Cha. yini akusho manje umoya qhubeka Akwenziwa lokho kuleli lizwe ukuba kuganiswe omncane engakagani omdala. Qeda iviki lalona bese sikunika omunye naye ozomsebenzela kimi eminye iminyaka eyisikhombisa. usho ukuthini manje iqeda iviki kwakuyisiko lesikhathi ukuthi umshado wawuthatha u7 days bathandekayo ku-celebrate kujatshule uthi qhubeka ujabule kuphelele u7 days ujabule ngento engakujabulisi kube sengathi kuhamba kahle Hambi kahle. ungatshela abantwana kube phakathi kwami Yeah. uyabona ukuthi siyamanipulate khona la qhubeka kuphela izinsuku zalo bese emva lokho uzophinda uthathe muphi Wesibili kodwa naye uzomenze njani futhi uzomsebenzela kusho ukuthi wena ngisakudinga ukuphi ula. uyabazi abantu bazana labangenwe yilo moya ofuna ukukubamba nje uhlala useduze kwakhe wena ungabenefithi lutho yena Benefit. Amen. umoya wokuthakatha lo ubone Hallelujah. ubone omunye u7 years owani hayi uyazi ukuthi uzomsebenzela akanandodana indodana yipi Yiyo lena. kodwa akakhulumi nawo kahle uyayimanipulate abathandekayo uLabane wangenwa yilo moya akagcinanga ngakho kuphela ukuphambanisela uJakobe kwiholo ayilifanele lo makoti okwesibili waguqula iholo lakhe kawu10 ababevumelane ngakho wakushintsha kangaki kawu10 athe lindele lokho
kuthiwa sekuyilokhu athi linje lokhu sekuyilutho. Izwi lenkosi lokho lisibonisa ku chapter 31 verse 7 lithi kepha uyihlo ungikhohlisile waguqula umvuzo wami kayishumi kodwa uNkulunkulu akamvumelanga ukwenza okubi kimi. Haleluya. Amen. uLabane wayazi okwesibili ukuthi uJakobe unani unesibusiso afike naso. Uma ufunda umlando kuthiwa uLabane wahamba wayohlola wayobhula efuna ukwazi ukuthi njengoba ephumelela kangaka siyini sisekelo sakhe ukuze ezoqinisa kuleso sisekelo. Wafike wathola khona ukuthi kungenxa kaJakobe ukuze anjani aphumelele. Wayisakha ke amaqhinga ukuthi ezinjani uJakobe ahlala isikhathi eside ukuze lezo zinjani ezophumelela ngaye. Amen. Ezophumelela ngaye. Umoya okuthakatha. Izwi lenkosi lithi emva kwalokho sekuhambe isikhathi wafika uNkulunkulu ukuba enzenjani azokhulula uJakobe esandleni sikaLabani. Uthi mangabe uJakobe sefuna ukuhamba ku chapter 30 verse 27 uthi uLabani wathi kuye uma ngithola umusa emehlweni akho Jakobe mangithola umusa emehlweni akho Jakobe ngiyakubonisa ukuthi uJehova ungibusisile ngenxa yakho. Uthi ngiyazi ukuthi ngibusiswe ngenxa yakho mangithola umusa ungangishiyi. Esefuna ukuhamba ufuna ukumbamba ngobani uyazi ukuthi mhla ahamba uJakobe kuyawuphela ngempumelelo yakhe. Usenzani kuLabane manje? Usenza le nto yenzo ebifuna ukwenza obani uEsau ukuthi ezinjani uJakobe angaphumeleli kodwa kuphumelele uEsau. uLabane usethi ke ayime yakhe impilo uqhubeke eyami. Anikwazi lokho emndenini abantu abakhuluma abafunge bathi ezami ingane kuphela ezofunda nina nonke ngeke kwenzeke. Kwenze njani? Awazi lo magama. Kube nabavinjwa kube naba Thwayilo nayo. Wathi mama Mnyandi mechaza athi kube nengane nje eyinkuzimalanga. Yona nje kuhleye iphekwayo yona nje iyacindezela yona isabe ebusuku ithunya ngisho kumnyama lezi ezinye ayi. Yona isebenza inamandla amakhulu abanye abanawo. Uma abanye bozela bangalala yona inga sesengene indapho umoya okuthakatha. Thina sazi ukuthakatha uthi obona kephetha amakhathakhatha cha ukuthakatha nje yiyo lo moya wenkohliso yiyo lo moya we-delay yiyo lo moya wokumanipulate ukuthakatha lokho. And nasendlini enkosi kuyenzeka kube nabantu ababuswa yilowo moya bafuna ukwenza njani bafuna ukumanipulate wonke umuntu. Bafuna ukuthi wonke umuntu athobele isimo sabo. Haleluya. Wafuna wonke umuntu understand udaba lwakhe kuzwe yena kulalelwe yena kunakwe yena. Abanye bangabe sayibheka bona okwabo. Abanye bagudu ukumanipulate bathana ngeinyembezi. Incele nikhulume nje sekukhala inyembezi nje uyalazi usizi lami awusiyeke ngosizi lwakho. Ngekho ngonalo usizi la emhlabeni. Dila nosizi lwakho nathi sidila nosizi lwethu. So uma ukhalela thina sizokhalela bani? Ngabe wena uzwa indaba esikhuluma nawe ukuthi uyabhedisa la musukukhala izwa manipulation. Hayi mina vele nje kuswela daleni abantu abangithanda. Cha thina siyakuthanda ke la ingakho sidila nawe. Ngoba sinjani? Sekumoya wemanipulation. Umoya ugade la uthola khona into obenze njani? Kungenzeka ungene nakuwe. Kungenzeka usebenze nangawe. Qaphela. Amen. Hallelujah. Inkohliso emndenini kaLabani yaba into ephilayo. Yakwazi nokudluliselwa kwabalandelayo. uJakobe wayefundisa udadewabo kaLabani ukuthi uyakwazi ukugqoka ingubo zomunye umuntu kwangathi uye ungewuye. Uma isefika kwaLabani noma lumnjalo umgqokisela uLabani kwangathi unakhuzule kwangathi ubani uRahel. Ivela plant ivela la emndenini. I operator kuphi? Emndenini. Hallelujah.
Izwi lenkosi lithi uJakobe esekhohlisiwe waqhubeka waseva, waphila kuleli khaya, wakhonza, wathembeka, wacela iholo laguqulwa. Kodwa kwaze kwafika la khona uNkulunkulu emkhombisa ethi suka kule ndawo ubuyele ezweni engabonana nawe kulo. Wenzani uNkulunkulu? Wenza lento ebiyenziwe uma wakhe ethi suka phambi kuka Esau ukuze wenze njani? Uhlengeke kulo moya. Sekufika uNkulunkulu nangalo usekutholile kufa kuthole usethi uNkulunkulu baleka nalokho ungaze kufe nakho. Uye la ngifuna ngekho lithi lenkosi esendleleni ehamba wayesehlangana noNkulunkulu. Uzokwenzana uNkulunkulu manje? Usefuna uNkulunkulu ukuthi amkhulule kulo moya ukuze yena nabantwana bakhe bangabanjwa yiloya moya. Khumbula lo moya uactive phakathi kwabo. Kanjani? Uma uLeya esethathwa uJakobe, ngicabanga uRaheli uthi umbuka kanjani egcekeni nelinda 7 years. Kwenzeka ini manje? Kwenzeka into eyayenzeke le khaya uEsau nobani? NoJakobe. And izwi lenkosi lithi uJakobe akamthandanga uLeya, wathanda bani? uRaheli. uNkulunkulu wenze njani ebona lokho? Wavala isibeletho sika Raheli ngoba enjani? Engathandwa uLeya unkosikazi wokuqala. Ongazilethanga naye owayithola esekhona. Kwakufanele ukuthi uJakobe naye angabi yiqili. Besethi wena nje walethwa ubaba wakhe angikwazi. Senishadile la. Ukubona mase kugetshe ngabathanda kuthiwa siyathandana, nithandana. Ubona ukuthi lo muntu kodwa lo munye akamthanda omunye emgebenga nje. Ubona ngani? Ubona ngezenzo. Akamcabangeli yena ufuna ukubenefit yena akabenefit ngalutho. Ufuna yena kusizala yena. Uyacontrol yena la akuthandana la akubanjisele yena oshaya umthetho. Hawu kanti nithandani nobabili? Awuthi makhani masithandana siyanakekelana sobabili akekho ocindezela omunye. Khuluma makhelwane, khuluma makhelwane. Sithandana siyanakekelana sobabili akekho ocindezela omunye. Ungaphinda? Uma sithandana siyanakekelana sobabili akekho ocindezela omunye. So lolu thando lolu kamasabisana. So sa. Fanja lo munye enze njani? Asabe. And lonto sayifundiswa kabi kanti umoya wani wemanipulation. Omunye angasathanda obethanda useyasaba nje ukuthi uzosuka shawa mangase ashiye la. Shiya bo, hayibo, hambe ekhaya. Uzwile makhelwane? Amen. Ngoba ngeke uphile kanje impilo yakhe yonke uhlala unjani? Usaba. Hayi. Uthando bathandekayo, uthando into efike ijabulise. Hallelujah. Amen. Lithi iBhayibheli lizifuneli okwalo. Lubekezelela. Olunjani ke lolo fawele makuthi khwasha, shawa uvalo. Thanda ngakuphunyuka makhelane ngasiza kana. Oho, awufuni kanti usiza kanilungile ke. Bishake lapho. Uthi uNkulunkulu Jacob phuma manje. Uye la ngahlala khona nawe. Uma sephumile usehlangana noNkulunkulu ozomkhulula kulo moya. Izwi lenkosi lithi wahlangana noNkulunkulu. uJakobe wasusa yonke into eduze kwakhe wasala yedwa noNkulunkulu. Uma esala yedwa noNkulunkulu wabambana nendoda ubusuku umkhuleko lo uyezwa makhelane. Amen. Uma sebambane nomuntu ubusuku bonke wayesethi angeke ngikudedele ungakenzi njani. Akangibosisi. Uthini umuntu ozombosisa? Ubani igama lakho? Lithini igama elithi Jacob? Iqili ila guqula khona ngoba lo moya ubumlandela. Wayesethi kusukela namhlanje usizoba uIsrael. Wanqama kanjani lo moya? Wanqamuka ngokubambana nokuhlangana noNkulunkulu. Uma lo moya usu on bazana usu active gijimela kuNkulunkulu. Hallelujah. Ngeke udile noLabani yana kuNkulunkulu. uNkulunkulu wazi ukudila noLabani. Amen. Ngoba uLabani ubanjwe yinaye moya. Hallelujah. Amen. Lelizwi lisibonisa bathandekayo ukuthi lo moya uyakwazi ukudluliseleka ezizukulwaneni
nezizukulwane. Kodwa uma sigijimela kuNkulunkulu sizohlengeka. 2, lo moya ungakwenza na wenza amaphutha afanayo ukuze lo moya wezinjani utshaleke ungabusasuka emndenini. Lithini izwi lenkosi? Lingadukiswa. uNkulunkulu akahlekwa ngokuba lokhu umuntu akuhlwanyelayo noma akutshalayo uyakwenzani uyakuvuna. Kwesinye isikhathi uke wenza amaphutha ngaphansi kwalo simo ungakhohlwa nawe uzovuna. Uyalazi leli verse angazi likuchapter nesizulwini hayi eBhayibhelini esizulwini elithi ungebi kodwa ungamemela umlungu. Cha ngisho kahle babe ngizothi ningi understand ukuthi imini engalazi ukuthi kuyi chapter bani kodwa lisesizulwini alikho la eBhayibhelini. Lithini? Ungebi kodwa uNkulunkulu uthi ungebi ungamebeli ubani awungichazela lapha mhlawumbe eBhayibhelini. Ubale bani nobani ufanele angebelwe. Uthe nje ukweba ungenzeki ngami kimi. Kusho ukuthi uma ngeba noma ngebela umlungu ngiyatshala. Lento izozinjani? Isizophila emndenini. Gijimela uNkulunkulu angihlenge. Ukubambana noNkulunkulu kwamkhulula uJakobe. It is lenkosi ku chapter 32 verse 28 akusawuthiwa unguJakobe kodwa uIsrael ngokuba ulwe noNkulunkulu nabantu wanqoba. uNkulunkulu wamkhulula uJakobe. Wamkhulula kuLabani wasuka kuye. Uthe sesukile wesemkhulula kuphi? Umoya wawuhamba naye ukuzakhulula. Mina nawe lo moya esingabe siyawubona lo moya ngabe siyawubona ukuthi yasilandela sidinga ukuya kuNkulunkulu. uNkulunkulu uzokwazi ukusikhulula kulo moya osobonakele. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Okunye kwenza ukuthi uLabani akhululeke uthe mayisehlukana noLabani benza isivumelwano noma isifungo sokuthula phakathi kwabo. Ingxabano iyawandisa umoya wokuthakatha. Amen. Hallelujah. Ukhona makhelwane? Amen. Kusebenzele ini ukuthula nani nesitha sakho ukuze izinjani lingandisi bathandekayo ingxabano ingandisi lo moya ngoba once nahlwana nokuthula ayikho into uyabona ekuthakatheni kufa kube nephutho lenza ukuze uthakathwe. Kufa kube nomnyango ovuleka ukuze uthakathwe bese kuthi ukuze lento ime kufa kube nokuthula kuwe. Hallelujah. Once wena waba nokuthula uyabona umuntu othakatha uyakwazi ukuprovoke kalula ukuze uzokwazi ukumchanela. Ngicela ukusho le statement lapho uzokwazi ukungizwa noma ngiphandle nje ngikhuluma ngiphandle. Uyabona inkabi lezi ethunyelwa ukubulala abantu ayiveli nje kushaya iqale ihlokoloza ukuze wena uzoyicasula bese yakushaya ngoba naye akulula ukukushaya. Ufake bekhona omngcono ufaqala kuthinta athi ngithunywe ngizokushaya wena ungathini bese uthi ngeke ungishaye mina bese ngizokushaya ke. Kodwa nazama ukuthula iya delay process ngoba naye ufuna into ezomsukumisa. Nasezweni lobumnyama abathakatha abaningi basihlalele nje ngoba sinjani thina ngaphakathi siyaxokozela. Siyaxokozela. Nathi siyafunga. Nathi kanti ngabe thina sinokuthula nje ngaphakathi Nkosi ungenzela umusa uyalazi udaba lwami. Ngoba uma ekwenza ukubese nalokhu umhlalela umdlinzela kabi sangathi angafa lo mthakathi sangathi ngaphela ngaye seniyafana nje. Seniyafana nje lento isizongena kusebenze kahle ngoba nawe usunjani usumthakathi nawe sezoshiyana amazinga okuthakatha akakushaye kangcono yena. Izwi lenkosi elithi ningamvumeli umthakathi aphile phakathi kwenu. Lokho bathandekayo sikwenza ngokwekuvunyelwa uNkulunkulu siyaphakama senze bathandekayo leyo judgment njengokwezwi kodwa ngingavumeli inhliziyo yami ezinjani okozela ibe nezihibe ngisho umazi lo muntu emndenini njena onithakathayo yenza inhliziyo yakhe ibe nokuthula ngayo ukuze into yakhe ingaqhubeki isebenze kuwe.
Nikhona bathandekayo. Amen. La emndenini siyatshelwa, utshelwe kuthiwa lalela umoya kwamamncane ungakudla ukudla kwakhona. Uyayizwa le? Utshelwe kuphi? Bayazi abantu abadala ukuthi kunja. Kodwa uthola ukuthi emnganeni bakho awazi fa wenze njani. Uyithola usuphakelwe nawo. And ngoba wesikhathi uma kukhona into seyiphambana bese uyakhula ubone ukuthi uyazi ngake ngadla ukudla lapha engakuqondi kahle. Ngiyayibona nalezi inkinga. Ungavumi ukuxozela bese kuhlala enhlizweni. Yana kuNkulunkulu. Ukuze lento izophela, iphelelwa amandla. Likhona ibandla. Bese uthi konke ukuthakatha okwenzeka ngaphakathi emndenini kimi phezu kwempilo yami naphezu komndeni wami inhliziyo yami ikhetha ukuxola nokuthula ngakho ngegama lika Jesu lonke udaba ngilinikela kuNkulunkulu umenzi wakho konke umahluleli olungileyo makwenzeke njengokwecebo laphakathi ngegama lika Jesu ngiyasiphula amazwi akhulunywayo ngiyadiliza imigoqo eyamiswayo ngiyahlakaza zonke izinto ezamiswa phambi kwami ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu ngiyalanda isipho sami uhambo lwami isibusiso sami engazalwa naso emaphakadeni ngiyaconnecta naso ngegama lika Jesu la saguqulwa khona la saphanjaniswa khona ngiyasibuyisa ngamalanga bomlilo ngegama lika Jesu ngehlela phansi olwandle landa konke kwami okwafihlwa khona ngegama lika Jesu ngikhuphukela emkhathini phezulu la kufihlwe khona impendulo zami ngiyasilanda ngamalanga bomlilo ngegama lika Jesu ngikhuphukela intabeni ngiyakulanda okwafihlwa khona ngingena ehlane ngiyakubuyisa okwafihlwa khona phansi kwamatshe ngiyakulanda ngegama lika Jesu ngehlele emathuneni ezweni labafileyo konke okwafihlelwa mina nengaboshelwa khona nokweziwa kumisa impilo yami ngiyahlakaza emathuneni ngegama lika Jesu ngingena ezweni labaphilayo ngiyabheka ngiyafuna bheka sengiyabona ngiyakuthola obefihliwe obekudileyile obekuthathiwe ongokwami ngiyakulanda ngegama lika Jesu and north the south the east the west ngiyakulanda ngiyaconnecta nakho ngegama lika Jesu sekukuwe sekubuyele ngakuwe sekukuwe sekubuyele ngakuwe bese uthi umoya wokuthakatha owavela emndenini nasemphakathini nasemsebenzini ey'ndaweni zonke la wavela khona ngiyawudestroya ngiyawuphitha ngiyawubhidliza ngiyawuhlaphaza ngiyawusiphula ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu moya wabumnyama ngiyawudiliza ngiyawubhidliza ngiyawuhlaphaza ngamalanga bomlilo ngegama lika Jesu cela kuhlakaze yonke into ebingabe biphambi kwakho yokuthakatha ungabe phezulu ungabe semasayidini diliza bhidliza duthula bulala khitha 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 kulahle ngegama lika Jesu kulahlele kuthe kukhithe kuthe uthapaya setheni makhuste kataila ulaba baba masetheni ya hasutaya enorth the south the east the west siphula zonke ikhonkwane zobumnyama ezabethelwayo ulamahakasaya likutelemezethenia ushatapaya kutelemezeya leparasetenia hasuta inana suketene mezaya ulinahaya zikaya liparasatania kuteya sheya maya huseya besiyakubamba besiyakubamba besuthi ngegama lika Jesu ngiyabamba yonke imisebenzi yobumnyama
ngiyayiphakamisa ngiphakamisela kuSimakade ngithi Jehova bona okwenziwe ngegama lika Jesu bese uthi ngiyakulahla ngikulahlela kude ngegama lika Jesu olwandle lokukhohlwa bese uyaphosa ngegama lika Jesu and celebrate inkululeko yakho unayahaya yemakaya husaya niyakai preselena haya sitai bese uNkulunkulu ekhuluma kuJakobe ekhuluma azi ukuthi wehlelwa yini athi kuNumeri chapter 23 verse 23 akukho kubhula ongamelana noJakobe hallelujah namlingo ongamelana noIsrael ukusho lokhu uNkulunkulu uyazi ukuthi kwakwenzakalani hallelujah siyamemezela namhlanje phekwe impilo yakho akukho mlingo ongamelana nawe ungaphakama umukela akukho mlingo ongamelana nawe akukho kubhula ongamelana nawe ngegama lika Jesu memezela ke nawe akukho mlingo ongamelana nami akukho kubhula ongamelana nami kumemezele ngegama lika Jesu ngaphekwe izizukulwane zakho ngaphekwe umndeni wakho ngaphekwe kwakho konke nomsebenzi memezela uNumeri chapter 23 verse 23 memezela ayikho imlingo engamelana noJakobe akukho nakubhula engamelana noIsrael nakuwa akukho kwamanje usukugabulile kwamanje usukudilizile kwamanje usukuhlakazile ila mahaya setheli ya hapaya sa limana haya kusteketelima unahaya sikapaya hallelujah bese uyabonga baba siyabonga egameni lika Jesu kululeka abantwana bakhifikile phezulu kwabona namhlanje bakuphuma kule ndawo ireport yabo ishintshile bakuphuma kule ndawo isimo sabo siguquliwe bakuphuma kule ndawo izinto zabo ilungisiwe ngegama lika Jesu bakuhlangana nempendulo zabo the north the south the east the west ngegama lika Jesu emazingeni onke okuphila hallelujah of 1 Samuel chapter 15 verse 22 ungadlali phansi ngicela sifundele verse 22 and 23 izwi lenkosi lithi uSamuel umprofeti uyaleza uSaul ukuthi akahambe ayokwenza njengalokho uNkulunkulu emthumile makahambe ayoma ulinda nomhlatshelo uyeza izwi lenkosi lithi kwathe lindile uSamuel wadelay ukufika wabona impi ezenjani isondela izwi lenkosi lithi wayesethi kuye ungcono ngenza umhlatshelo kanti wayithena uSamuel linda emva lokho wasiyawenza umhlatshelo uma eseqedile uSamuel wasiyaqhamuka usathi kuSamuel kuverse 22 uSamuel wathi uJehova uyanamela yini imnikelo yokushiswa nemhlatshelo njengalokho enamela ukulalelwa kwezwi lakhe noma kwezwi lika Jehova na bebathandekayo ukungalaleli kuvula umnyango omubi ezweni lobumnyama ezinye izinto ezisilimazayo isitha sisibamba ngani sisenza singalaleli u23 besethi ngokuba ukuhlubuka noma ukwambuka kunjengesono sokubhula nenkani ifana nokukhonza izithombe uma umoya ingcwele ekunika instruction bese ungavumi umoya ingcwele akukhuza entweni bese ba nenkani ungene ekuthakatheni automatically kwawena uvule ini manje umnyango sewuzozwe njani sewuzothakatheka sewuzothakatha nawe ngoba lokhu uNkulunkulu athi kwenze khona okuzokunika ini umvuzo haleluya empilweni yethu yokukholwa ohambeni lwethu uNkulunkulu uyakhuluma asitshela athi asenzeni bese iyathembeka nokugcwalisa uma thina sezinjani senza silalela ukangaka uNkulunkulu eshinto eyodwa kuwe wena uvulani lapha nyango ukuthi wena ezinjani ungene kuphi ekuthakatheni nasekukhonzeni ithombe bese uthi uNkulunkulu hayi ngoba ngiyafika ngesonto ngimdumise ukuthi uyafika uyakhonza ngesonto uyamdumisa uyakwenza lokho athe kwenze uba yilokho athe yiba yikho yini kwakhona usufikile enkonzweni
uyaleze wathini uNkulunkulu uthe khonza kanjani? Ikuphi la kuthumele khona ukuthi ufike ukhonze khona ngisho kwiministry ke phakathi wena bese uthini sesaba ngisenama hloni kunjani awulaleli usho ukuthi uNkulunkulu kufanele athobele amahloni akho noma wena uthobele izwi lakhe beka umakhala uNkulunkulu akathobela amahloni akho angathobela izwi lakhe. Ake ngibalela abantu uNkulunkulu ahlangana nabo abasho izinto ezifana nesho wena namhlanje. Number 1 uMoses wathi uNkulunkulu sengehlile hamba bakhe uthi angikwazi khuluma ngenani namalimi. Uthi uNkulunkulu ubani odalile abakwazi ukukhuluma nabangakwazi ukukhuluma. Uma ngikhetha ukukhuluma ngonamalimi pho ubani ongavimba mina uNkulunkulu? Owesibili uJeremiah uNkulunkulu yamthuma uthini uJeremiah? Ngiseyi ngane ngisewumntwana. Uthi uNkulunkulu ungasho ukuthi umntwana uyakusho lokho engithe kusho. uDavide aweke ukuthi wayelusa izimvu kodwa walandwa. Wakhethwa uNkulunkulu waba yilokho uNkulunkulu afuna abe. Wangabuka uma uNkulunkulu ekwazi ukukhetha omncane akhethe omdala akhethe ngendlela akhetha ngayo ungubani ongaphikisa. Ola isitha sizokwenza ube nenkani. Isitha sizokwenza sesiyazi automatically usujoinile icrew yabathakathi usumthakathi nawe. Ngoba nawe uphikisana noNkulunkulu. uNkulunkulu uma ethi qaphela ukuthi lalela uNkulunkulu kunabantu kukhona into engakwenza uphambane nesimo kodwa mawungalalela uNkulunkulu inhle leyo nto iza kukusiza. Athi uNkulunkulu hlukana nale crew ohamba nayo uthini wena? Abangani bami ubani omunye ongangisiza ngithi uNkulunkulu usho ukuthi akabazi abantu abangakusiza akanamuntu engakusiza ngaye. Noma ngabe usosizini olunjani kodwa lalela uNkulunkulu utheni uNkulunkulu wenze uzakuthola isibusiso. Awuthi ke ngiyavala umoya ongalaleli ngiyavala umoya wenkani ngegama lika Jesu ngiyasikhulula kulolu gibe lwesitha phekwe impilo yami ngegama lika Jesu. Ngiyakhetha ngiyavuma ukulalela nokwenza lokho kushiwa inkosi. Ngokwenza njalo wamukela ini isibusiso. Ngiyamemezela ke ngegama lika Kristu Jesu inkosi. Muzokhanya izwana ukukhuluma kwenkosi. Lalelani ukuyaleza kaNkulunkulu. Niyakubosiswa. Niyakuphumeleliswa. Niyakunikwa amandla. Niyakunqoba. Niyakuphumelela endweni zenu zonke. Yizwana ukukhuluma kwakhe. Lalelani okwezwi lakhe. Nenze njengokuyaleza kwakhe. Niyakufumana isibusiso sakhe. Ngegama lika Jesu. Ngiyaphakama ngegama lika Jesu. Ngiyavela ezweni lakwamoya. Phezulu emkhathini. Phansi emanzini. Ehlane ezintabeni. Ezweni labafile nasezweni labaphilayo. Ngiyavela ngamalanga bomlilo. Ngegama lika Jesu ngiyashisa. Ngiyaqothula ngiyadiliza. Ngiyaphidlisa ngiyahlaphaza. Konke okumelane nawe. Konke okumelane nawe. Ngiyakhulula kukho. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Ngegama lika Jesu. Mlilo wasezulwini. Mlilo wasezulwini. Mlilo wasezulwini. Mlilo wasezulwini. Ngegama lika Jesu. Phakamisa izandla balamela. Phakamisa ikhanda lakho libheke phezulu. Bese uthi ubuso bami buyakhanya. Sengokukhanya kwaphezulu. Ngapheka kuye. Ubuso bami abusobe bathapha. Khulula ukukhanya phezu kwakho njengalokhu ubheke enkosini. Nanjengalokhu usizo lakho ulibheke kuye. uNkulunkulu makakhayisa indlela yakho. uNkulunkulu makavula iminyango yakho. uNkulunkulu makakwenzela ukuthula. uNkulunkulu makakwenzela isibusiso. Ngegama lika Jesu Kristu igama enamandla. Phakamisela ubuso bakho. Ngegama lika Jesu igama enamandla babakhanyisa. Phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord. Phakamisela ubuso bakho phezulu. Phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord. Ashazi ningibuka. Phakamisela ubuso bakho phezulu. Phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord, phekwa Lord. Phamisa ubuso bakho phezulu. Khanyisa,
khanyisa, khanyisa, khanyisa, khanyisa, khanyisa, khanyisa. And celebrate ukhanya kwakho. Le pataya le sukena likumine hina suhatai liparasini kusteketeni asai unahaya sikapai lezetes. Phamsisana sakho sakwa right. Phinda uvela amehlo sizokwamukela. Ngicela bathanda uma ngisathandaza ungathandazi. Uya receive wena. Hallelujah. Evala kumasicela uthandaza and then bese uyathandaza uconnect namazwi asehlele phezulu bese uthi njengalokho uphamisa isandla sami sokudla. Isandla samandla. Ngiyamukela kubaba uNkulunkulu amandla anginika wona obulwa nokunqoba umoya wokuthakatha. Ungabe usebenza emndenini, ungabe usebenza emphakathini, ungabe usebenza emsebenzini la ngikhona, unoma iphi ingxenye empilo yami lalo moya ovela khona. Ngamukela amandla okunqoba, okuphidlisa, okudilisa, okuhlaphasa lo moya ngegama likaJesu. Sivaleke isandla sakho ngathi uyafumbatha kusona njalo uthatha usiphakamisile. Bese uthi kulesandla kunamalanga bomlilo namandla ophezulu. Ngalamandla ngenza izinto siyenzeka. Celebrate amandla wafumbethe ngegama likaJesu, igama elinamandla. Hallelujah. Bese unika umakhelwane high five uthi amandla phekwa amandla. Amandla phekwa amandla. Uqobo phezulu qobo. Ngesandla sakwa lesathi ufumbethe ngaso. Ngesandla lesikade ufumbethe ngaso. High five makhelwane, amandla phekwa amandla. Uqobo phezulu qobo. Isibusiso phekwa isibusiso. Inkasimulo phezulu kwenkasimulo. Hallelujah. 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 Besuta akukho mlingo ongamelana nami. Nakubhula nakuthakatha ongachitha mina ngegama likaJesu. Siyakhulula kamalanga bomlilo kuzo zonke izinto ezayikhulunyiwe lezazenziwe. Hallelujah. Bese uthi bheka sebehlulekile ezweni lokuthakatha, sebehluliwe, sebenqotshiwe, sebekhothamsiwe bangaphansi kweinyawo zabo. Abela phezulu ke ngesibindi zonke izinto uyinqobile, lo moya udilile nawo. Hallelujah. Okukusabisayo siyakusabisa manje ngegama likaJesu. Hallelujah. Ezweni lamaphupho siyakhomanda yonke into mayithobe. Ezweni lamaphupho siyakhomanda yonke into mayithobe. Ezweni lamaphupho siyakhomanda yonke into mayithobe. Ezweni lamaphupho siyakhomanda yonke into mayithobe ngegama likaJesu. Hallelujah. Ezweni lakwamoya sivula indlebe zakho uyezwa la ufanele uzwe khona, uyabona la ufawubone khona. Hallelujah. uJakobe wathi ebaleka umoya wokuthakatha wawuvela endlini, wahlangana nawe sesemsebenzini la esebenza khona, wamelana naye. Hallelujah. Izwi lenkosi lithi ngisho amadodana kalabane ayithenga iphathi bathandekayo. Athi bheka uJakobe useyithatha yonke imfuyo kababa, masemvukele. Izwi lenkosi lithi wabe siyabaleka wahlangana noNkulunkulu ehlala. uNkulunkulu wamkhulula, esekhululiwe washintshwa igama. Eseshintshwa igama izwi lenkosi lithi vele kwabe siyanethezeka. Izinto ebeyidileyile kuJakobe uNkulunkulu wamnika abathandekayo umvuzo. Izwi lenkosi lithi wahlala isikhathi eside kodwa imfuyo yakhe uNkulunkulu wayandisa ngesivinini. Hallelujah. Waphuma lapho enayo yonke imfuyo, simbona mangabe ephu Esau. Wenzani mephu Esau?
uletha ukuthula ukuze ukuxokozela engaphinde kube khona phakathi kwabo. Amen. Kwesinye isikhathi isitha sakho nomthathu wakho kufanele nje umbonge. Umjabulele nje khona uzomqeda amandla. Amen. Ungayi kulokho wena njengoba nefuna nje imali hlangana nichizelana. Uvele nohleka ukuthi hawu niyaphila. Amen. Siyabonga nangemthandazo nisithandazela ngayo siyaphumelela ngenxa yemkhuleke nikhulekayo. Hallelujah. Ungadali ini ngabani wenzani le covenant yokuthula iyashaya. Amen. Awuthi ke kusukela namhlanje Kusukela namhlanje umthakathi engimaziyo umthakathi engimaziyo ngizoba nokuthula naye. uzoba nokuthula Engingamazi senginokuthula naye. senginokuthula naye. Hallelujah. Amen. Awuthi emakhaya oyekuba namahloni ngomthakathi. Umthakathi uyamazi. Uzokushwalaza manje. Ubheka le nale nale uyamazi umthakathi. Yilo omelana nani necebo likaNkuluNkulu ngempilo yakho. Hallelujah. Bese isitha senze njani sithola umuntu esingangena naye. Kodwa wena udila nani lapha nomoya. Ngoba uma usuxabana nalomuntu umuntu njengaye kodwa inkinga kunani na dila nomoya. Izwi lenkosi lithi mayisitha sakho silambile senze njani sipho kudla wenzani lapho wenza ukuthula. Amen. Azothi mayisesuthi futhi akudelele nxa lokudla sekudlile. Uphinde ungabe nankinga uphinde umuphe. Hallelujah. Wenzani wenza lokho ukuthula ukuze unqobe. Hallelujah. Okukhanya ke kuphezulu kwenu. Amen. Thank you. Nokuthula kwenkosi kuphezulu kwenu. Impumelelo ikini nokunqoba sekukini. Ezandleni zenu sekunesabelo samandla okwenza nongaphezulu kwalokho okade ukwenza ngasemuva. Ngoba inkosi seyiqinisile yakunika amandla. Ngiyamemezela kule nyanga kaApril lamandla ehliselwa phezulu kwakho makakwenzela izinto ezinkulu. Maka recover yonke into ebilahlekile. Makakwenza ugijime ngejubane lombane enobe south east west. Ubuyise zonke izinto ebeyidukile ulungise zonke izinto ebezonakele ngegama lika Jesu. Igama elinamandla. Bakubona ungamalanga bomlilo. Bakubona ukukhanya. Bakubona ungamandla okunqoba ezintweni zonke. NgoKristu Jesu inkosi. Kuma altars obumnyama ngiyalisusa igama lakho. Kuma altars obumnyama la kunegama lakho ngibeka umlilo. Ngibeka umlilo. Ngibeka umlilo. Ngibeka umlilo. Ngegama lika Jesu. Hallelujah. Hamba kukhululekile ngisho isithombe sakho siwumlilo. La sivela khona. La siduplicatewe khona. Siwumlilo. Celebrate in Jesus' name. Amen and amen. Ngicela ke bathandekayo phakathi neviki nangesonto singaphuthelwa singasali sibone empilweni kaJakobe ephakathi umoya wokuthakathi ikuphi yena kusebenzisayo okwamenza ukuthi noma ephakathi kodwa impilo yakhe enzenjani qhubeke. Izimfihlo zokusebenza phakathi kwimpi yomoya wani wokuthakathi. Izwi lenkosi lithi kwanda imfuyo yakhe zingekho imbongo nezinqamo. Uzwele makhelwane. Ukhona akusebenzisa akunikwayo. Sobona izwi lenkosi uthi ingelosi yafika yamnikelele wakusebenzisa. And namhlanje bathandeka ngicela singathuswa izinto esizibona sisetshenziswa abanye abantu bezwe bomnyama bese siyahlehla thina. Okwethu noma kungathathwa ubani. Hallelujah. Ngicela ungiboleke iBhayibheli lakho mamthalana. Mazethi ngicela ungiboleke ifoni yakho mayiseduze noma ukhiye.